kanjalo abuye egemini mfowethu ngikhona ngizokuvusa ngizokukhuphula kancane asambe umfulo ongashi mawukhona ubuye na ngufuna ukuhlangana uba uthenga useshilo ke Ngcobo useshilo buza bonke ofihla bebekuphethe umfulo ongashi nidla abantu la eBhamshela buyani madoda sanifuna ngabakithi buyani sidla abantu nayi manager nayi bengayazi ngiyazi bengayazi nayi manager yami ke yona imanager iphethe ayivale mfana bambi video mfana shila bayawunyanya abantu bayawunyanya abantu enazo ziyembi ngebuphumelele wenanyanya ziyembi ngebuphumelele ufike lapho unanele kunyuka amaviewers khona nami ngizobathi ngihlafune angeke ngiye phambili mangabe ngasupportwa yimina ngiyacela kakhulu ngenza kwethu manyuswa eBhamshela. Thank you very much. Ngicela udlale ngoma egcina ufakazi bese ngibaleka ngidedile abanye phakathi. Yerusalem yako kama ngoo ya wabegeke Yerusalem yako kama ngoo Shalom,
Ekuqaleni ngaphandle kwalokho okwenzekile kokunye singeke sakubalula ke ku-TV mfowethu uyithola injani i-crowd ngibonile ukuthi ivele yabuya yonke sengena wena mfowethu uyizwe injani i-crowd namhlanje mfowethu ngathini mfethu lento engiyenzayo angiyenzi ngokuxabana nomuntu angiyenzi nokuthi ngiyenzela umuntu ukuthi ngingcono kunaye kodwa ngijabulela ukuthi abantu bangakithi bayakwazi ukuthi bengisupporte noma selinile laba nezinkinga bahlaphazeka kodwa mina bakwazi ukuthi bebuye bezongisupport mfethu ngicela uyibongele mfethu siyabona lapha isithathu yababa sethi 200k mfethu awubonge kubathandi bomculo wakho asewona ku 200k kuphela sesinamaningi mhlawumbe 6000 ngaphezulu ongaphe kwa 200k sashaya imillion baba ake ngithi mhlawumbe unyaka ngoba mina angena umuntu ofuna ukwenza noma ngabe yini so ake ngithi nje ngiyabonga isupport eningiphe yona niqhubeke nisubscribe ku channel yami khona ngizokwazi nami ukuthi ngikhule ngiye phambili ngiphinde futhi ngicele nisupport abafowethu labafowethu enginabo abasebhamshela mebekhulisa mina nami ufune ngibakhulise yes sibonga ubanyuso mfethu namhlanje mfethu singaye namhlanje mfethu umanyuso mfethu ngizothi umfowethu ngiyacela ukuthi abantu bemsupporte umanyuso lapha na ku YouTube nimsubscribele nikwazi ukukhuphula ibhamshela likwazi ukuthi lifike la sifuna siliye khona ya siyabonga mfethu Phambanisi yangibhayizisa mhlawumbe nizwa ngey'ndaba le drill mini yangisanganisi yangiphambanisi yangibhayizisa mhlawumbe nizwa ngey'ndaba le drill mini yangisanganisi yangiphambanisi yangibhayizisa mhlawumbe nizwa ngey'ndaba le drill mini yangisanganisi yangiphambanisi yangibhayizisa mhlawumbe nizwa ngey'ndaba mhlawumbe nizwa ngey'ndaba thena basika bamemisa banindelezi yangenyitha shisele igazi bangena enkundleni ngathi abafana bangibhehlela amanzi kodwa ithonga ngathi likhafula umndeni ngizwe ngendaba bangibonelekini kodwa bangivela abaqiga amadolo ngithi amabuzo ngibhalele ikhona thena bashinga baphuma esibakeni yovusa igazi bayiphika inkani yojojotshize yolala ibaliwe yovuka ekuseni inone konjani sokuthatha afana sikhiphe uqhobo ifune embulu sokufaka ithobo le drill mini yangisanganisi yangiphambanisi yangibhayizisa mhlawumbe nizwa ngey'ndaba le drill Ngisathi pay for the best. Bafethu I'm chilling with TCG namhlanje bafethu into eniyenze stage namhlanje. Yini nivala umcimbi ungakapheli madoda? Hayi thina number 1 kuyaziwa ne. Thina number 1. Bese ulate bafana. Ya siqophile kugcineni. Uyazi nawo futhi shaya isipani bese uyaphusha. Nikamnandi kanjani bafethu? Anitshela abantu mfethu yini abangayilindele ukuthi TCG nje siye bafethu? No so drop bafethu like soon ngicatha lenyanga miqala yabo. Yes. Ngeke siphele bese sisebenza ama projects amaningi nje samele siwenze and amanye unreleased akhona bese ama track ukuthi abantu besabuka ukuthi bawulangazelela no music bese sithi yabo yeah but yeah bese music so deliver nje abathi sibona ukuthi bawuthanda music bese sithi yonke too much bro so somezama ukuthi sifusha ngayo indlela until sifike le ndlela mesifike kuyona yabo yeah bafethu izinjani crowd namhlanje dog yo kuyashisa sina wesibili dlala la ibhamshela kodwa nasekuqaleni kwaba big nam this time ube big kakhulu siyabonga massive fethu yini abangalindela from umboniseni mfana no abantu bengalindela amavesi azobajabulisa kamnandi khomba ukuthi yaqaqa ama hits njengamanje bhala ishedule mfana yeah so hlale sivala futhi already ya kamnandi bafethu okay ngicela ukusho lana uwe mhla ka1 siya dropa impilo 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 yes make sure ukuthi you check it out TCG Trap Cheese Gang impilo number 1 It's your boy Chikisanchi pay for the best. Bafethu ngichila nobani namhlanje? Mayon nonhlakuzini. Wena? Yeah it's my iron bafethu. Yeah bafethu nithola injani i-crowd namhlanje eBhamshele ePola Park bafethu? Yeah bekumnandi khona yabo akufananga kodwa nje yize umuntu egcine seperforma late yabo neweather sekubheda nje kodwa kwenzakalile besifuna ukukwenza because ivezile ebantwini. Yeah dog bafethu baphatha kanjani namhlanje bafethu abantu namhlanje i-crowd? Yeah bafethu yona hayi supportile yona bese khona nje bese singenathemba yabo
yabo leyo ya mfethu ke from now on bafethu siyabona unyaka usiyophela bafethu yini abantu abangayilindela from uma-iron noTexin. Ya mfethu kwamanje sisazodropha nje ekuhambeni kwesikhathi mhlawumbe ngoNovember kanje, kodwa kwamanje sisasebenza phezu kwe-EP nomfowethu uRadical Music. Ya igama lale EP iRoad to Piano Hub. So ya nje sizocela ukuthi sisupporteke kakhulu la eKasi eBhamshela cause aim yethu ukuthi le EP ikwazi ukuthi ifike ithinte i-attention yobhuti omdala ubizwa ukuthi uKapsa. Ya so nje ya ifiso zethu yilezo kwamanje. Ya mfethu abantu abaningi bangibuza mfethu bathi ni duo noma abantu abasebenzisana together le? Hawu siyasebenzisana mfethu yabo nje abantu bethi abasuka endaweni eyodwa. Bengaxaki nje abantu mabesibona yabo. Alright bafethu siyabonga eTuesday podcast, you know what it is, boom. It's your boy Chikisan Chikipe. Yeah, mfethu ngihlelayo vale uright point. Ya siyaphila njani bodi? Ya mfethu ngicela ubingelela ababukele emakhaya ubusisho ukuthi ubaye mfethu igama mfethu. Sanibona mfethu ngiyaphila. Urole model amagcokama lo waziwa ngoNtuthuko wamasango lapha eNsuze. La mose wehlela kaShelembe nje. Ya alright mfethu. Mbili imibuzo kuphela engizokubuza yona namhlanje mfethu. Njengoba ufikile la ePolar Park mfethu, uyizwe njani icrowd namhlanje? Bebe njani abantu namhlanje? Abafethu babejabula kakhulu abantu. Ngisho abaningi abalaba ngijwayele. Abaningi bebeqala ngibona kodwa ngumuntu wakhona la ukuthi isikhathi esiningi angijwayele ukuperform endaweni zala. Ya baba. Mfethu owesibili umbuzo mfethu ngicela ukubuza yini abangayilindela from wena this year mfethu? This year bengalindela khona isingile engizoyikhipha bafo. Mhlambe la ngenyanga ezayo. Inyanga ezayo mase ukuthi next year na singabona singenze EP noma i-album. Siyabonga mfethu sifisela inhlanhla mfethu ne. Alright mfowethu. Siyaphila njani bafowethu? Kuyaphileka mfowethu. Mfowethu awusithatha usibekeke mfowethu. Namhlanje ngiyabona umcimbi sesiyawuvala mfowethu. Ubeze benjani abantu namhlanje mfowethu? Mfowethu ake ngibonge kakhulu abantu ngokuthi bengiseke umcimbi wempumelelo kakhulu. Hey noma cishe kwazima. Kodwa ngabhalansa ngindoda. Bagcina kulungile. Umcimbi wempumelelo kakhulu. Abantu bakwazi ukungibona ngakithi ngicela nje manje final lengiyenzile. Ngiyacela uqhubeke bengiseke ngikwazi ke phambili. Ngibonga kakhulu bonke abaculi abagcina befikile. Sadlala abadlala kwamnandi kwempumelelo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. And bafethu cela ubacela abantu mfethu zwile umsebenzi wakho mfethu muhle kakhulu mfethu usuphumile kuma digital stores mfethu wabatshela abantu mfethu. Ngiyacela South Africa nonke ningene ezitolo zomculo ufike nje uthi umanyuso bese ufike lapho uyadownloada ingoma zami zinhle futhi zimnandi kakhulu ngingabonga kakhulu ngiyacela mangasupportwa yinina ayikho nami into engizoyenza ukuthi ngiye phambili abelungu bami nina. Bayawunyanya abantu